Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesembu latest episode, le episode that esibuka izolo nabanye bazoyibuka namhlanje. Into evela laphayana ukuthi i-TV show isingene kakhulu entweni sekuba nzima ukuhlukanisa i-TV show, ibhizinisi nomndeni nje, i-setup yomndeni nama-values omndeni njengayiphi imindeni. I-birthday celebration, makwe-birthday celebration into ezojwayeleka noma ejwayelekile ukuthi omama bakhona ibona abazo-welcome abantu, bakhombe futhi amatafula ukuthi ame kanjani, like benze kube khona i-order, kodwa bafika as ama-guest kwi-birthday celebration kabani, kaMseleku okuwu-husband wabo. Mabefika futhi abazi ukuthi bazohlalaphi, kuthiwe i-birthday celebration i-organizwe uMaNgwabe. uMaNgwabe bethatha ukuthi akaplane yonke into. Ekugcineni uMaNgwabe uyena ofika late kunawo wonke amakhosikazi. Namakhosikazi kamanye because kunezathu ey'bekwa uMaNgwabe singakafiki kwizathu. Namanye amakhosikazi afika njengabantu abafike nje emcimbini, like ayikho nento eyodwa engathi bayayazi noma bebengekho ingxenye ye-planning, kodwa manje ukuzobuka nje ukuthi abantu abafikile bafika kahle, kube warm, ba-welcome ubani. UMseleku siyeza ukuthi uma engena uphathe indaba yokuthi akaboni kahle, u-MC omlanda emnyango azoyomhlalisa phansi, and uma yomhlalisa phansi uyabona nje ukuthi akekho comfortable kuze kube kufika uLwandle no-Abo. Mina into engiyibukile, ngiyibuke i-content yaku-Real Housewives of Durban. Into laphayana vele nje kwenziwe inhlakanhlaka ngamabomu ngoba bazi ukuthi bafuna ukwakha i-episode elandelayo. I-episode elandelayo bazobe be-addressa lezi zinto ezenzekile, because why i-birthday celebration engicabanga ukuthi inkulu, u-50 years umndeni ulindele lolu suku, bayazi futhi ukuthi bazoba nosuku olunjena. I-order nje, because manje abantu abahloniphile ukuthi kunomcimbi or kunephathi enjena izivakashi. Sibonile ukuthi abantu abafike kuqala obani, mase ukuthi masibheka umndeni wakaMseleku abafike kuqala uLwandle no-Abo noSibindi. Noma befikile uMayeni nomamkhulu kunga-late kakhulu, kodwa nje hayi bengahlangene kahle, because abantu abazile bebekhona-ke abantu abadala futhi. Abantu abazile bazolindela ukuthi nabo Macele nabo Mayeni baba-welcome kanjani. Kunalokho nje manje beku-cold, khona omunye ozowathi bekuyiphathi ngempela noma lokhana bekwenzela i-TV show mase kuthi-ke iphathi yangempela ile yenzeka ikhamera ingekho. Nami ngiyavumelana nosho njalo, because sengike ngabona kwenye i-TV show mabili kwenziwe umcimbi, kube khona umcimbi wesibili lo osuwenzela ikhamera yakuMzansi Magic, mase kuba khona umcimbi lo owangempela owenzeka thina singawazi. Nakule phathi ngibona ngathi kube khona ukuthi ashuthe for uMzansi Magic manje, after sesiqedile ukuthi ikhamera sifaka lapha nalapha isizoqala-ke iphathi, because beyingekho i-vibe yephathi. Indlela engibone ngayo, ngiyaxolisa igazi nge-flu, ngicinene kancane nge-voice, kodwa ngisazo-break down zonke izinto esiy'bonile eyincomekayo nabantu abayigxekayo, because abanye bayibukile le episode izolo. Okwamanje asibambelane. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.